Ibe impumelelo yeThunder Msunduzi Cup nokumqhudelano odlalwa amaqembu amabili okuyimaqonqo City kanjalo neAC Mkhambathini United ngenhloso yokuzilungiselela ngaphambi kokuqala kwesizini entsha. Abaphathi balamaqembu bahlabeke umxhwele njengoba besalindele ukuzwa kwiSAFA ngokuqala kwemidlalo yeligi yesizini ka-2025-2026. Umdlalo wezikani zababili owaziwa ngeThunder Msunduzi Cup ugcine unqotshwa yiqembu iMaqonqo City ngamagoli 3-2. Lo mdlalo lamaqembu usebenzisele ukuzilungiselela ngaphambi kokuqala kwesizini entsha. Umqeqeshi weMaqonqo City uthi uhlabeke umxhwele ngendlela ezakhe ezidlale ngayo njengoba zikwazile ukuhlula iACM Mkhambathi United. Umdlalo wethu namhlanje umdlalo ehlezi wenza njalo manje uqala iligi ukuthi sihlola ama-players esinawo teams. I think bebekhona abalandeli nje kade begcolanga abalibonelise ukuthi liphezulu kakhulu lesizini kuzosetshenziswa ngempela akusilizwe edinamo. So nje umdlalo namhlanje kuningi esikufundile khona esibonile esisebenzele khona esinethemba ukuthi iqala iligi sobe sifithi ngendlela efanele. Umengameli we-ACM Mkhambathi United unxusa ukuba kubanjiswane ngaso sonke isikhathi njengoba befukula intsha yabafana ebholeni. Sibonge kakhulu ukuthi season 2 we Thunder Msunduzi derby between Maqonqo City FC ne ACM United isiyenzeka with iSAFA regional office supporting our sponsors showing up, One Logics group na bafana ukuthi they are kept busy, italente labo liyabonakala. Isikhulu seSAFA uMgungundlovu sinxuse ukube namanye amaqembu abe nemidlalo efuze lena ukuzilungiselela ukuqala kwesizini njengoba besalinde umyalelo ovela kubuholi bukazwelonke beSAFA. So support ama-teammate awu-2 AC Mkhambathi neMaqonqo njengoba belungiselela nje ukuqala kwesizini. Njengoba isizini ingakaqali sisamile sisalinde unational ukuthi usho ukuthi sizosebenzisa yiphi indlela yokudlala kwamakhadi wangesenzele ukuthi unational ungakasho. Kodwa imidlalo enje siyawagqugquzela wonke ama-team aseMgungundlovu ukuthi awazigcine efit abe nemidlalo emihle kanje asimeme futhi kuyona yonke leyo midlalo. Enye yezinkampani ebeyisekele lemidlalo izwakalisa ukujabula ngokubona intsha yabafana izibandakanya nezemidlalo. To support the youth, mainly a boy child. I like the vision of ECM that they have in supporting a boy child. So we as One Logics are there to support and to encourage, and most importantly, seeing the boys. We've been watching a game lana namhlanje. Lamaqembu azimisele ngokwenza kahle kule season njengoba sekhiqiza incwaba yabadlali nabaqeqeshi asebesezingeni elikhokhelwayo. Izindabeni zwaNKZN TV bikuThabani Maphumulo eMgungundlovu. Zulu Mnyama undlala ezimhlophe ngeziguqisi bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo.